Taolo. Yeah. Yo, ti amo. Yo, hey Jack. Jobia. Ne ke le sharp ke sebetsa everything le sharp. Ish. Soro bala yi. Khona la ngathi ke khanye kuwe khona le. Umuntu ungamsiza ehluphekile, umkhiphe emanyaleni, mhlambe ezoklina kwakho, mhlambe ezosebenza enkampanini yakho, kodwa wena omsizile wamsusa wamkhipha obishini, uphinde futhi ube senkingeni, inkinga ezovezwa uyena lowo muntu loyo. Hey wena. Awazi ini wena? Awufuni ukungitshela ukuthi ubani uthi obulela umfazi wami? Nkosi yami. Likuvikele ngoba wena ubalulekile kulowo muntu loyo ukuthi ubalulekile edlozini lakhe. Imali yayithwebuka. Wonke amabhizinisi wakhe kuba wami. Yabona wonke lamabhizinisi lawo awami. Le office leli ilami. Wena omsizile wamsusa wamkhipha obishini, uphinde futhi ube senkingeni, inkinga ezovezwa uyena lowo muntu loyo. Sorry, ukuphambanisa nemvula wena. Makube njalo. Uke wamsiza yini umuntu ohluphekile? Uke wamfunela yini umsebenzi umuntu ongasebenzi endaweni osebenza kuyo? Uke wasilanda yini isihlobo emakhaya esingasebenzi wasifaka emsebenzini? Kodwa sathi masifika emsebenzini saphenduka isitha sakho. Kule story sanamhlanje into esoyifunda siyofunda ukuthi umuntu ohluphekile, umuntu oxakekile angaba ngumbulalo wakho, angaba ngumbhidlizi womshado wakho, angaba ngumbhidlizi wempilo yakho, kodwa ukuze siqonde kabanzi asiqhubekeni sibukele makube njalo. Efoa. Hola poza. Elungiphe elinye ithini or ibhodlela la poza ya. Sure. You look familiar nyana man. Ke o tsebela kae? Hayi man. No sa kene Batswana. Yeah, nix na ko Batswana. Hey man. Siamo. Siamo. Yeah, ke na siamo. Hey. Siamo. Taolo. Yeah. Yo, Siamo. Yo, hey Jack. Jobia. Yes. Ikuleka go bona man. Man, ya no go etsagatse mona o le so man. Eish. Hey man, Siamo kulo ya o intle man and eish. Chomia ka ke tse boetsa etseng man. Ke bone se ke go bala fela strateng. Homeless. Yeah. I ke itse boetsa etseng. Ene go sigela no lentswe eng bomfethu. I was ne ke le sharp ke sebetsa everything le sharp. Ish. Soro bala yi. Yeah. Ish. Yeah, ish. What's a kinida span? Ish. Ne gona le sa mona ke mo tsebang fethu. Yeah. O tla span. Yeah. Ish. Re ke mo zame pele. Yeah. Hello? Shonja. Mngani, unjani my best friend? Ke need a favor njaka man. This guy fethu ke ne ke sa nne school mara ke tawo. Yeah man, o need a span if anything. Come to my office. There might be something. O dinga so. Yeah. Okay, sharp. Ke atla ka usana. Jobo. You may enter.
Kuza. Dula phansi man. Oh. Eish mngani wami. O ke Taolo o. Ne re tsena kaofela sekolo kwa high school. A le botlhale. Yana ke tsere go etsagetse. E ka ro shepile ke lefatshe. Yani ke ra ko masama yana ka Spanish anything nje. ezinye izinto ke uvela uzibone siseza basivela ibhala. Mara konke sizokukhanyisa. Mnumzane, unjani? Ayisaphila njani baba? Hayi impilo yinhle, umdalo sicabuze siphongo. Uready ukusebenza? Yebo. Yebo, ngasebenza. Noma yini? Noma yini, noma yini. Okay. Ngifuna uze kusasa ke khona lana kungathi ke khanye kuwe khona le. Kodwa mngani wami ungibona ke ngibusy ke with the herbs of the nation. Ngibonile ngathi kunento emlandelayo umngani wakho. That's why I was cleaning the atmosphere. Mara because uza nawe and when you know the most high, the real most high, usonini nanini, sizomlungisela simkhanyisele. Nomzana, cela ufike endlini, ugeze ngamanzi abandayo, uvule iBhayibheli, ubize inkosi yamakhosi yangempela, usonini nanini, bese ke konke sokulungisa phambili. Siyakuhlambulula manje. Ngaphumelela wangisonda ngabe kwenze njani ngaba nemali wangisonda ngabe kwenze njani. You may enter. Gentlemen, the kingdoms of the earth are now the kingdoms of Mudimo Lerato, Sonini Nanini. We have set the captives free by giving them the natural herbs. No more herbs they can no longer pronounce. No more being set captive by the kingdom of darkness. Shibambu, this one is going to Mpumalanga. Okay? Kumalo, yenza show ngale. This one is going to America. In the mighty name, Yamudimo Lerato. Udumo kusonini nani. Udumo. Right, bafethu Sivambu. Ola boss. Umzulu mlungu ndoda ziyahamba manje lezi zinto akusheshweni madoda. Ewe lasitwetha. Wena nje ukrons. Jele moski. Namanje awafuna ukukhuluma. Wena namanje awafuna ukukhuluma. Angazi. Awazi ini wena. Awufuna ukumtshela ukuthi ubani uthi obulela umfazi wami. Wena namanje awafuna ukukhuluma. Awufuna ukumtshela ukuthi ubani lo obulela umfazi wami. Awafuna ukukhuluma wena. Ngizokushaya ngekinkilizithi idahashi daspromstiti ikinkilizithi ihashi izulu lezandla mina. Uyangizwa? Wena khuluma nawe wena man. Wena futhi wena khuluma nawe uyangizwa? Awufuna ukukhuluma wena. I'm a kaparine, we are a shirine. Futhi thule la uzongijabhisela. Shit. Hola there. Gentlemen, I'd like you to welcome a new member in the kingdom of Mudimo Lerato, Sonini Nanini. Taulo, these are your new brothers. Mfuthu. Umkhize lo. Awu mkhize khabazela. Angijabulile ukwazi. Hayi, ayisibona mfethu. Baba. Ukhuluma lo ke lo. Hawu, Khumalo. Hayi wangakithi lo. Khumalo. Hawu, asibona mfethu. Bafo. Sanibona. Mina ngiyosibaba. Baba. Wekuyani. Wosi yami. Isona. Ayisona. Yebo. Hayi ngijabulela ukunazi bafethu. Jabule kakhulu bafethu. All right, gentlemen, continue as you were.
hayi kodwa bafethu ngibona ngathi sosebenza kamnandi. Hayi asiyeni bafethu. Hey, hayi yazini. Hayi abantwana abanye bazodla kamnandi. Hey, abantwana bayodla kamnandi phela. Isifundo ekumele sisibone Hayi, sifunde hayi, lapha hayi. ukuthi ngabe ingulube uma ngabe uyikhiphe odakeni ayilukhumbuli na udaka. Ngabe imfene ekhishwe ehlathini liyasuka yini ihlathi kuyo imfene? Asiqhubeke sibukele makube njalo. After you, madam. Hey. Hey ukudla kwala kumnandi phela uzokuzwa. Hey. Lenjale yiyo ayiyo kule njalo loyikanga mosle sithime ngaloyikanga kuthi izulu lezandla ikhinkile izithi kahluli Ukudla kumnandi. Ene mina nawe. Hey, forever. Yazi mina ngikuthanda kakhulu kanjani. Hey, beautiful. Hey Nkosi yami. Manje yazi the way ngikuthanda ngakhona ungawari umama wakho uyangazi. Makube njalo. Esikufundile kule story samanje ukuthi umuntu ungamsiza ehluphekile, umkhiphe emanyaleni, mhlambe ezoklina kwakho, mhlambe ezosebenza enkampanini yakho, mhlambe uzumlanda emakhaya ngoba naku phela ehlele ekhaya engasebenzi. Kodwa wena omsizile wamsusa wamkhipha obishini, uphinde futhi ube senkingeni, inkinga ezovezwa uyena lowo muntu loyo. Siyafunda lapha ukuba idlozi liyamvikela umuntu, kodwa ngoba livikela umuntu akabaluleke kuye. Ngicela ukuyiphinda leyo. Likuvikele ngoba wena ubalulekile kulowo muntu loyo ukuthi ubalulekile edlozini lakhe. Sibonile bezama ukumbulala kodwa engabulaleki ngoba idlozi lalowo muntu loyo akabaluleke kuye limvikela. Sesiyawubona futhi uma ngabe esesuswa okanye uma ngabe idlozi selisuka limflathela lisuka empilweni yakhe, lapho ke kuba lula ekutheni enze njani ke abulaleke. Esikufundayo ukuthi lento yasukela emandulo lapho exabana khona nomuntu emoshela impilo yakhe waze wahamba ke wayomthakatha ukuze ke aziphindiselele. Kodwa ke kwathi lapho uma ngabe sehlangana nomprofeti ukuba seduze kwenceke kaNkuluNkulu, lokho kuyasusa izitha empilweni yakho, kuyasusa iqalekiso empilweni yakho. Kodwa uma ngabe usojika uba yisitha kulowo muntu loyo osinde ngaye, idlozi lalowo muntu loyo liyasuka eduze kwakho, uNkulunkulu walowo muntu loyo asuke eduze kwakho. Kodwa uma engasuka eduze kwakho uyavikeleka. Once waqala ukwenza izinto eziphikisana nemithandazo nezilokotho zalowo muntu loyo oseduze kwakhe, bese ke nedlozi liyasuka eduze kwakho. Yebo kuyenzeka siphile ngomusa wabantu eseduze kwabo, kuyenzeka siqalekiseke ngenxa yokuhlokoloza yokulwa nabantu abasingathwe zidalwa zabo. Sithi ke uma sibuyele emuva futhi siyoqala phansi ngengqondo ehluzekile, siyakwazi ukufunda, siyakwazi ukubona, siyakwazi ukuwalungisa amaphutha wethu. Ukuthi ukuhlupheka kwethu esikhathini esiningi kudalwa izenzo zethu. Nimzwile umprofeti uma ngabe seyokhuluma naye lapha esho ukuthi inkinga esizenzile emandulo ziyasilandelela. Noma emsizile umsize kodwa azi ebona ukuba inkinga zakhe izona ezimlethele inkinga.
Makube njalo sihlonipheni impilo, sibahlonipha abantu, singahambi sihlokoloza abantu ukuze sikwazi ukuphila. Singabi izitha zabantu abasifake emsebenzini, singabi izitha ezabantu abasilwele isandla. Sithi ke manje masibona ukufudumala siba nemali, sesibona ngathi kungcono uma sesiwisa bona okanye sidonsele bona emgodini abasidonse kuwo. Baningi abantu abahlele emakhaya, mhlambe wakwafaka umuntu emsebenzini, mhlambe wakwasiza isihlobo sakho, namhlanje uyahlupheka ngenxa yomuntu wawuthi uzama ukumsiza, kanti usiza inyoka egodolayo ezothi uma ngabe seyifudumala isiba inkinga kuwe. Makube njalo. Indoda. Imadoda. Hey, madoda. Hey mfowethu. Hey, Alright bafo. Shivambo. Hey, alright bafo. Awusononanga. Hey, Mkhizi. Hayi, Hey, hayi, hayi. hey madoda. Udla kahle mlungu. Yazi bafowethu. Awu. Bukani. Yazi bafetala senza imali amamiliyoni for le ndoda le. Manje ke singiyacabanga ukuthi omunye nomunye kumele abe nebhizinisi lakhe. Injalo. Sekuyisikhathi. Injalo wa. Yebo. So manje ke yazi bengicabanga bafethu ukuthi asimsuseni endleleni sokwazi ukuthatha yonke imali sivula amabhizinisi. Injalo asimsuse endleleni bafo. Uyavuma? Ngiyavuma bafo. Awushivambo Hayi, mfethu. ngiyavuma. Asuke endleleni. Uthini manje wena Mkhizi? Hayi mina butomdala ungamfaki kuleyo ndaba. Hayi thula wena uyabheda man. Hawu, ekhumani. Uthini mfethu? Wemfethu awuthi ngicela ukubuza la. Mfethu wafika lana ungena lutho. Lutho. Umlungu wakuthatha kahle, wakuphatha kahle. Bheka buka manje sohamba ngeimoto. So right manje soqhoka na kahle. Bheka nomkhaba sowukhona. Uzizwa kanjani ufuna wenza ibhosa kanjalo? Esifam, wabheda lapha. Abafuna imali laba. Ngiyabuya. Bayabheka. Ngiyabaloya ke manje. Bangimamele. Bangikhuluma yonke into engikhuluma bayimamele. Hey, Khumalo. Hey, nawe Shivambo. Hey, nawe Mkhizi. Mingikhuluma ningimamele. Nivumelana nayo yonke into engikhuluma. Ya. Usebenza ke manje. Usebenza bhe. Ngeke mina ngisebenzele indoda. Imali ngiyayithwebula. Wonke amabhizinisi wakhe kuba wami. Yonke le mali eyakhe ize la kimi. Thi ngihlanganise le mali yakhe le. Le yakhe. Ifaka kule yakhe. Ngifika la lo muntu uzosebenza. Usebenza. Yabona wonke lamabhizinisi lawo awami, le office leli ilami. Wena omsizile wamsusa wamkhipha obishini, uphinde futhi ube senkingeni, inkinga ezovezwa uyena lowo muntu loyo. Siyafunda lapha ukuba idlozi liyamvikela umuntu, kodwa ngoba livikela umuntu akabaluleke kuye. Hayi, ngijabula impela. Hayi, sekusebenzela. Yabona ke manje. Ya. Makube njalo. Njengoba sibonile uba inhliziyo enhle ingake kubizela inkinga, ingakumbela ithuna. Isizathu sokuba akhiphe kweyakhe imali ayiloye wenzela ukuthi athume yona le mali yakhe ukuba iyomlandela inhlanhla zomunye umuntu okanye ivale inhlanhla zomunye umuntu. Baningi abantu abathakatheke abamoshelwe impilo ngalendlela yokugangwa kwemali, lapho baganga khona imali encane bayihlanganise nemali yakho
ukuze zonke izinto zingalungi. Ubuthakathi lobu obuphilayo ngumona inzondo esiphila ngaphakathi kwayo. Maningi amabhizinisi akawile, ziningi impilo zabantu eziwile, kodwa ke asibiyeleni emuva futhi kancanyana siyobukela ukuze sikwazi ukufunda kabanzi. Akubenjalo. Ya wena yositumtum. Angitshela ukuthi ngizokuthola. Ha, mngani wami. Umngani wakho mina. Umngani wakho mina. Ha mfethu. Ubona mfana wena ufuna mfana ukuthi namhlanje ngifuna uguqa. Utshela amadlozi akini abomkhulu bakho la ugogo uthi uyeza namhlanje uzobajoyina. Ukuphambanisa. Sorry mfethu. Sorry, ukuphambanisa nemvula wena.